Asikubiyelele Pastor Winning. Le number ke uyayisebenzisa kuphela ukungifonela nakhona unguyimember i-channel on WhatsApp. Fona kusongo 9 ya mbama Monday to Friday kuphela. Spekulirato annual ngabe kushona uphupha owabulala amapheleli ufundisa akabingeleli akacele. Umoya omubi loyo ngiyawukhuza. Ivo ukhuluma nomuntu reaction i-ChatGPT so uyabingelela sawubona ngicela ukubuza nami noma ke ngicela ukubuza nazi into yabona. Kuye kungimanjarishe nami always wonder why abantu becathi bakhuluma nemishini. Thathu say kusho ukuthini phupho ukuthi. Yini amaphela ama-cockroach. Yini ama-cockroach amaphela. Ahlala kuba amaphela endlini. What causes amaphela? Ukungcola, ukudla okuningi, okungaqoqwa abesayanda ke. Yes amaphela ngadareni isichitho. Shothi ngadareni imoya emibi. Sebekuthumela ngayo. So number 1 ngikujwayele uma ngenze ukuphupha amaphela kupha oluhluma owabulala ngoba lokusho ukuthi ke kungenzeka uyakhonjisa ukuthi kumele uthole isiwasho zokusihlambulula uphinde ke uthole nesicelo zokuchela ngenxa ke kunesichitho kanye nemoya emibi noma engcolile ezulazula endlini yakho. So lingavela ngoba njengoba wabulala uyakhonjisa isukuma uthola izinto zakuthi ulwe lesichitho ngabe ulwa nasesemzimbeni kuwe uphinde ulwe naso nesendlini lapho ukuhlala khona. Ngabona 2 kwesinye isikhathi uma uphupha amaphela kuwupha uhluma owabulala lungasho ukuthi kungenzeka uyakhonjisa ukwazile ukunqoba isichitho kanye nezigadlo uma kungukuthi kade usebenzisa iziwasho okukanye imithi yokuxosha emoya emibi kuyo la ngoba omunye umuntu lephupho lokuzibona ebulala amaphela lingafika ngemumva kokuthi kade echela noma kade efuthe gquma egeza ngezinto ezithile noma eshunqisa izinto ezithile endlini yakhe bese ke phela lephupho lisethi zokuconfirm ukuthi le washo noma le mithi oyisebenzise lapho ngabe ubugeza ngabe ubuchela noma kade ushunqisa isebenzile yayinqoba lezi zinto kade ziwuhlupho endlini kuyigadlo lokuyichitho. 3 omunye ngadaya ngokwenkolo ke omunye umuntu ngaphupha amaphela ubupha uhluma yebo olusho ngeze usuke khonjisa ukuthi umkhuleko wakhe lo muntu lo uzwakele futhi uphenduliwe uma ukuthi kade umuntu obamba isizilo kade umuntu okade ekhulekela ukunqoba imimoya emibi nengcolile emhluphayo. Siwasisho nje kunabanye abantu don't use imithi kodwa they pray. So lo muntu lo uzibona ebulala amaphela ngemuva kokuthi kade ecela imkhuleko kubantu bemkhulekisa noma ukuthi kade ekhuleka yena ebamba isizilo usebona kusiyabulala futhi leyo umkhuleko leso sizilo nangu umphumela waso ukunqoba. Siyabona.